nje enhla nasezantsi, umhlaba wonke neyinkalo zonke, izwe nje lonke likaMthaniya noMageba. Ngithi ngibingelela nangaphandle kwethu lapha eSwatini, kaNgwane kaGogo. Ngithi ngibingelela lapha Mozambique, Zimbabwe, nangale out of our province lapha Eastern Cape. Nakhona ngokunjalo sanibonana ukukhathala nje, ukukhathala kodwa ukukhathala nje ukuthi ngikhathazwe indlela nomsebenzi ke ebengikuwo. Ngilake endaweni yaseThekwini, eThekwini eDurban. Ngi-invitwe ke abafowethu la endaweni yaseThekwini. Dokotela ubuhlale ungixhasa, dokotela uhlala ungilekelela, dokotela uhlala wenza okuningi just ukulekelela lapha kwi-albinism, kubantu ke laba abaphila nebala elimhlophe. Ngizileke ngokumhlonipha, ngizile futhi nangokuhlonipha nje laba bafowethu laba abaphila nebala. Ngenhlanhla enkulu kwesengakhelene naye la omunye wabo abaphila nebala, umfo kaHlatshwayo. Umuzi wakhe nje ulaphana phambi kwasekhaya, ulaphana phambi kwekhaya lakithi. Yena-ke uDorhoza laphana endaweni yase-eGoli, useGoli. Hlatshwayo, nje Hlatshwayo omkhulu, bhuti, ngiyabonga kakhulu. Sakhelene ngilaka eThekwini kubantu laba be-albinism abaholwa-ke la MC Pholobas, uMapholoba. Sihlela ke into yokuthi njalo uma kuzophela unyaka bahlela umcimbi laphana, bathi umcimbi wabo nje ukubonga nokuhlukanisa unyaka, nokuthi nje silo siyaphila nabo kuyaphileka. So at this time ngitheke no asiwukhuphule noma awukhuphuke ngendlela eyisimanga, ukhuphukile ngendlela eyisimanga. This time nje bacele umklomelo, kunomklomelo wemoto lapha iphumile ipholo emhlophe, ipholo emhlophe. Izoba kuyi-draw ngomhla ka early December. Kodwa ke yona isikhona, hayi ukuthi ayikathengwa, hayi ukuthi ayikho. Kade kunxuswa nje abantu balaphana eConopia ukuthi abangenele baduzane ngoba ngithe Mapholoba kukahle lento le yokuduma kuqala ekhaya, ungadumi ngaphandle njenge-generator. Kumele ukuthi kuqala wazwe abantu onabo, njengoba nami nje kwenzeka laphana eNewcastle osizweni ema-4 7334 where I'm staying, la engihlala khona. I-support engiyithola laphana idida umuntu. Mawufikile nje uthi uzofuna mina uzuze ugcine nawe udideka ukuthi hayibo labantu abakamncwabo yini, ngoba lento yokwakha ubudlelwane nabantu abaduzane nawe ibaluleke okwendlula. Abale kude bazokuthanda kodwa ngeke bakuthande njengabalaba la kuwe. Uzongibona nje ngingena laphana phakathi kwabantu ubone ukuthi bengibambe kabuhlungu kanjani, bengibambe ngithi mina Nkosi yami. Uyabona nje kade ngithi why, ngoba kukude kula endaweni yaseThekwini. Abaningi baze bageje bathi sihlale sikubona ku YouTube, kanti kuyahlaleka nawe uyathindeka futhi. Ngiyathindeka, uyazi Nkosi yami ngiyathindeka. Bengikhona-ke la endaweni yaseThekwini, ngizojika ke ngibuyele eNewcastle la engihlala khona. Ngiphatheke kahle endaweni yaseThekwini, bangiphathe kahle kakhulu. MC Pholobas nabafowethu engimthole nabo, uQwabe. Siyabonga bhuti, ngiyabonga kakhulu Qwabe, ngiyabonga kakhulu Qwabe ne-team nje yonke. Basiyaviva, uphinde kube umama wakhona, uMamsena,
nakuye ngiyabonga nje kakhulu ningiphathe kahle kakhulu endaweni yaseThekwini. uNkulunkulu anibusisa nenzele konke okuhle. Dokotela uNgcobo Yahlehla kuyatholakala la eNewcastle, ngiyatholakala la eNewcastle osizweni ema4. Noma ngabe ubani ongifunayo noma ngabe ubani ongifisayo ngikhona ngiyatholakala. Konke kuyenzeka, konke kuyenzeka ke, kwenzeka konke kuphi, kwenzeka konke le eNewcastle, kwenzeka konke le eNewcastle. Akukho kungenzeki. Mangithi akukho kungenzeki bakithi niyezwa, hayi ngihlale ngikhuluma nani, ngihlale ngisho isiZulu asitoliko. Akukho okungenzeki, kwenzeka konke kuphi eNewcastle ema47334. Nabafowethu bonke abalapha eNewcastle, bafowethu lapha eNewcastle, lapha eBoxer nini, bafowethu lapha eBoxer. Ngiyanibona njalo nginibhekile lapha eBoxer, nginibhekile lapha eBoxer. Zonke indawo lapha ne5 star nginibhekile, bafowethu kwaMakhanya nginibhekile, nalapha neExit nginibhekile bafowethu, nalapha phezulu kwaNodlelo nginibhekile nakhona. Ngiyanithanda ngendlela eyisimanga 0732196664. Bayo.